Sanibonani bangani bami bemibalabala, ngiyanamukela, ngase ngajabula ukuba nani. Ngiqeda ukuthola i-email, asambe siyoyifunda. Sasithola i-email ephuma kumnyoba bangani bethu. Ake sifunde ukuthi ithini yona. Sawubona Rosie, igama lami nguKarabo. Ngineminyaka 5, ngihlala kwaThema. Ngicela ungifundise ngemibala kanye namagama awo. Hawu na kanjani Karabo, namhlanje shuthi sizofunda ngemibala namagama. Uma udinga usizo ngamagama, ukubala, izimo noma imibala, ngingakusiza. Cela umuntu omdala akusize ngokungithumela i-email kuleli kheli. Ngingakujabulela ukuthola i-email yakho. Ungakhohlwa ukusubscribe kwimibala World khona ungeke uphuthelwe iziqephu zethu. Asizofunda ngemibala bangani bami abamibalabala. Okubomvu, okusawolintshi, okuphuzi, okuhlaza okotshani, okuhlaza okwesibhakabhaka, okukhwebezayo, okuphinki, okumnyama, okumhlophe, okunsundu. Senizophinda emva kwami-ke bangani, nisho njengami. Okubomvu, okusawolintshi, okuphuzi, okuhlaza okotshani, okuhlaza okwesibhakabhaka, okukhwebezayo, okuphinki, okumnyama, okumhlophe, okunsundu, okubomvu njenge-aphula, okusawolintshi njengesaqathe, okuphuzi njengelanga, okuhlaza okotshani njengotshani nezihlahla, okuhlaza okwesibhakabhaka njengesibhakabhaka, okophinki njengoswidi i-candy floss, okumnyama njengesibhakabhaka ebusuku, okumhlophe njengamafu, okunsundu njengoshokoledi. Ngizonikhombisa ukuthi lenziwa kanjani ishadi elizonifundisa ngemibala. Nakhu ozokudinga: ibhokisi le-cereal, amaphephabhuku, ama-brush kapeni, isikere, i-masking tape, i-glue, openda abayimibalabala, namapeni ayimibalabala. Ngizosika ibhokisi le-cereal kuqala. Bese ngilisika emaceleni ukuze libukeke njengeshadi. Lizobukeka kanje uma selisikiwe emaceleni. Ngizothatha amaphephabhuku, ngiphenye, ngibheke izithombe eziyimibala ehlukene engizoyifaka eshadini.
njengalesi nje esibukhwebezana. Ngizosisika kahle sibe nje. Bese ngibheka nezinye eziyimibala ehlukene. Ngizothatha ipensela nerula ngidwebe imigqa evundlile ngize ngiyofika phansi. Eceleni kweshadi ngizodweba umugqa owehlayo kanje. Ngizonamathisela i-masking tape emaceleni eshadi ukuze ligqame kahle. Bese ngithatha i-masking tape futhi nayo ngiyinamathisele kuyo yonke imigqa engiyidwebile. Lizobukeka kanje ishadi. Sengizopenda phakathi kwalezi ikhala ngemibala ehlukene. Ngizoqala ngobomvu kanje. Bese ngithatha zonke izithombe ezibomvu engizisikile ngizinamathisele eceleni kanje. Usungasebenzisa nanoma yiphi imibala oyithandayo eshadini lakho bese uyanamathisela kanje. Qhubeka upende kanje. Usomile upende, uzothatha ipeni ubhale igama lombala phezu kwapende. Lizobukeka kanje ishadi lakho uma seliphelele. Yonke imibala engiyipendile ngiyiqondanise nezithombe eziwumbala ofanayo.
Ngithemba ukuthi uzozenzela nawe ishadi lakho ukuze ufunde ngemibala. Asiculeni sonke. Nazo-ke naze nacula kamnandi. Umculo wenza kube lula ukukhumbula izinto. Ngakho qhubekani nicule njalo njalo. Bangani bami abamibalabala, sesiqedile kwanamhlanje. Sizophinde sibonane futhi.